Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake siqhubeke sichaze amaphupho. Osibhalelile, ngiphuphe kuphuma amazinyo onke engena esandleni elokhu ephumile. Ngaphambi kokuba ngichaze, ngiyathemba ukuthi u-subscribe-ile wasifolowa ku-TikTok. Lelo phupho lisuke libika ukuthi unemimoya yamadlozi ekwembethe edinga ukuyenzelwa igobongo lwayo. Kanti kuyahlukahlukana, kwesinye isikhathi kuyasho ukuthi-ke kunento ethile eyigugu kuwena ezokulahlekela. Uma unombuzo, sicela ubuze kwi-comment ukuze sizokwazi ukuthi-ke sikwenzele eyakho-ke nawe ividiyo la esobe siphendula khona umbuzo wakho. Kanti uyakwazi ukusibhalela ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza kuyona njalo ekuseni. Nisale.